onjani ogcine esedla amaphilisi nanokuthi ke kubaleke ngani umuntu mase kuthiwa aqala amaphilisi engawayeki nobungozi ke bokuthi awayeke umuntu nosewayekile uwaqhuma kanjani. Njengoba bese ngishilo ukuthi ekufikeni kwethu amaphilisi kufanele uqala ufike emtholampilo oseduzane u-check i-blood pressure yakho. Uma i-blood pressure yakho ke iphezulu hayi kokuqala kodwa kuthola ukuthi siyaphinda ilokhu iphezulu baqalisa amaphilisi. Kodwa futhi ke mase kubona ukuthi ngathi usengcupheni yokuthi ube nayo sike sikwazi uku-advise izinto esizithi ezingasiwa amaphilisi esithi zizame ukuze ukwazi ukugwema ukuthi ube nayo. So njengokusho ukuthi ugwema indlela odla ngayo, uzama ukudla izinto ezinomsoco, wehlisa isikalo sikasawoti, uzama ukunciphisa nakogwayi nasetshwaleni, uzivocavoca. Lezo zinto lezo ke izinto esijwayele uku-advise zona ukuthi qala ngazo mase kubona ukuthi ngathi use-riskini. Kodwa ke mawusuze wathola ukuthi unayo siqalise emaphilisini sike sisho ukuthi kubalekile ukuthi umuntu amaphilisi akawathathe ngendlela. Uma uwathatha ngendlela yizo lezi zinto ezigcina sezigwema izinto eziyingozi eziqhamukayo ngenxa yokuthi i-blood pressure yakho ibingalawulekile sonke lesi sikhathi ugcina usuphela ngokukhubazeka ebese ingagwema ukuba umuntu bethathe amaphilisi akhe ngendlela.